Umthandazo wami iwonke thandazo wami iwona Nkosi yenza intando yakho, intando yakho ngiyazinikela kuwena manje Nkosi yami, hlala kimi, hlala ngihlale kuwena, hlale kuwena Nkosi. Umthandazo wethu Nkosi, siseprothi yakuleni moya ongcwele, iwona Nkosi, iwona Nkosi umthandazo wami. Haleluya Nkosi, umthandazo wami, umthandazo wami, sisemthandazweni Nkosi, sisemthandazweni Nkosi, sisemthandazweni Nkosi. Cela sihlabelele, cela sihlabelele, cela sihlabelele. Umthandazo wami iwona Nkosi, silibandla siyathandaza, silibandla siyathandaza, silibandla siyathandaza, yebo, silibandla siyathandaza, silibandla siyathandaza Nkosi, silibandla siyathandaza Nkosi. Welelelelele. Bathandekayo, funa sengezini lenkosi, funa sengezini lenkosi. Khona ife ngilizwe ezulwini njalo, khona ife ngilizwe ezulwini, khona ife ngilizwe ezulwini, khona ife ngilizwe ezulwini. Ngangiyisona esibi ngeza enkosini, wathi ngegama likaJesu bavele ngathola ukuphunyuzwa. UJesu wesumthandazo wami wangithethe. Asishayele umfundisi uMsimango izandla ey'nkulu bathandekayo. Cela ngishayele umfundisi uMsimango izandla ey'nkulu kakhulu bathandekayo egameni leNkosi. Uyabona ma ingakulahlekela lento esihlangene ngawo lapha, uzoba senkingeni. Mina angifuni uze kulo mhlangano ugcwele iqhweqhwa nithumoyi kuphela. Ngiyafuna uze unayo into ethi ngizawushunezwa la ngiyakhona. Alibonke igama lenkosi. Usemthandazweni wami bathandekayo ukuthi uNkulunkulu namhlanje asiphe noma imiphefumulo emibili noma emithathu noma emine, abantu abazosinikela enkosini namhlanje. Alibonke igama lenkosi. Bathandekayo, umfundisi uMsimango usukala ngaphambili uthi kukhona umuntu ogama lakhe kuthiwa uJesu Kristu. Uthi lo muntu once wamthatha wamenza wakho, uyakubiyela nje.